Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kwisimanzunzu sikulethela zona indaba ifika ngaso-ke isikhathi kusuke ukukhuluma laphana ngesikhathi-ke urasta edweba laphana-ke yena-ke ugupta-ke umfo kamchunu naye-ke laphana-ke inkosi macukama usicebi abashiyeke engozini-ke laphana-ke yayo-ke imoto-ke ezimavikini-ke edlule mbukeli-ke Kuningi-ke ukukhuluma-ke okusukile sokhumbula ukuthi-ke laphana-ke uRasta ungumdwebi-ke wosaziwayo mangabe-ke wenze into enhle lapha-ke ezweni uyakhona-ke ukuthi-ke akudwebe aphinde mangabe-ke kukhona-ke odlulile emhlabeni elidwebe lelo celebrate noma-ke eh, lowo saziwayo eh, ukwenzile-ke futhi-ke wadweba laphana-ke yena-ke uCebi inkosi amagcwama nalo-ke igidangoma lakhe laphana-ke uGupta umfo kaMchunu umbukelo wasuka ukukhulu-ke ukukhuluma ngenxa yokuthi-ke lena nalaphana-ke eh, uRasta mayedweba umuntu kubukeka ngathi akusiye lona abantu-ke abasuke bemazi ngempela mbukele ake ngikushiye nawo-ke ividiyo yakhe-ke laphana-ke uRasta exolisa kubona bonke abalandeli eh, bomculo kamaskandi nabalandeli-ke bakhe laphana-ke yena-ke uSicebi ngokuthi edwebe eh, umfanekiso onjengalona mbukele ake ngikushiye nawo-ke ividiyo yakhe lapha uRasta exolisela yena mathupha kubona-ke abalandeli ngesenzo sakhe sokudweba uSicebi abathi kodwa-ke akuyena mbukeli bese uya laphana ezozi-comment section sizwe olwakho uvo ukuthi wena uthini mbukeli siyabonga. Sanibonani, ngokuzehlisa ngizothanda ukuxolisa kubalandeli bakaSicebi Dlamini inkosi yamagcokama abaphatheke kabi ngomdwebo wami bathi akusuyena ngiyaxolisa. Njalo ngisuke ngingenzi ngamabomu kumbe ihlaya ngidweba umuntu okungayisuyena esifeni. Ngeke ngidelele njalo ngiyehlala phambi kwabalandeli lemuli yakhe ngenze into engekho. Uxolo eMsinga leMzansi wonke, maskandi lamabhinca abalandeli Ngiyabona enkundleni zokuxhumana kunzima ngalo mdwebo wami engiwenzile. Ngizozama ukubhekisisa ngiwulungise lapho okonakale khona ngoba iphutha liyalungiseka. Ngisuke lami ngikhala kufana lomculi ovevezela izwi ecula ekhala. Ngeke sithi kazi ukucula kodwa uyakhala naye. Kubuhlungu kimi ngithi ngiyokhalisa ngifike sokukhala mina. Lizizwe lixolisekile lami ngilana ngizizwa ngishayekile. Uxolo Mzansi eMsinga ngilithanda lonke. Iphutha njalo liyalungiseka. Dudu kumdeni ka Dlamini. Eh ngizothanda njalo ukuthi dudu emdenini kaMchunu eh umfowethu naye oshone eh elodlamini ngengozi yemoto eh nginaso isithombe sakhe engisenzile nansi isithombe sikaMchunu nale ngokuthula eh Dudu emdenini wakoMchunu. Ngiyabonga.